mfowethu ngaleya video uma uwumkhonto ikuphi ade unikeza abantu bomkhonto isithombe noma ngokwakho ubuchazani ngaleya video leya? Kuleya video liyana unento ethi laphana umkhonto wesizwe nkathi babuzume ekhankasa wathi akekho umuntu ozoba sephalamende aphinde aphathe iqembu lezepolitiki. Lokho akubizwa ukuthi 2 centers of power. Shuthi ngithe mangihlaziya mina ipolitiki ngokwami ngase ngibona ukuthi kungenzeka umnumzana uJohn Hlophe asuswe njengosekela mongameli womkhonto wesizwe ngoba kakuvumelekile eqenjini ukuthi ubambe isihlalo eParliament uphinde futhi ubambe isihlalo ngaseqenjini lepolitiki. Omunye umuntu obenze kanjalo ubaba uNhlamulo Ndlela uspokesperson weqembu uphinde futhi abe ilunga leParliament kwiNational Assembly. Njengoba kwenzekile esifundazweni saKwaZulu-Natal sibonile abantu abaseParliament babasale ngaphandle kwasala ungangena uMakhuze Moyizela kwawuyena oholi sifundazwe ngoba engelo lunga leParliament. Umuntu oyilunga leParliament akahlala eParliament. Ngase ngithi ushuthi ngase kwenze ukuthi bashintshwe laba bakhona lapha. Mana-ke Mathenjwa engifisa ukwazi ukuthi umlandeli weqembu leMK noma umhlaziyi weMK noma umhlaziyi wepolitika ake ngisho njalo. Umlandeli kuMK, uyilungu leMK noma umhlaziyi weMK. Bese ngiyadlula nginikeze mhlamba abanye ithuba nabo bethi qapho. Angilona ilunga lomkhonto wesizwe party. Inkulumo engizenzile zonke ngizenze ngingayilona ilunga lomkhonto wesizwe party. Bengizenza njengo breakdown wamathembu isibongo oyimele ongayena ilunga kodwa iqembu ngalivotela leyo kuba umlandeli ngishuthi ngena ngaphansi kwabantu abavotela iqembu andamamasizi. Angilona ilunga leqembu umkhonto wesizwe. Yebo mfowethu Mathenjwa usuqedile ngiyaxolisa ngiphazanyiswa ucingo. Kulungile ngane yakwethu akunankinga. Nkwali ngizocela ukuthi ungahlali kakhulu ngoba abaningi nabalindile lapha ngingababali laba basekwipanel kodwa ke bakhona abalindile lapha. Uthi qaphu mfowethu uMathenjwa ngizofika ngithathe wena ngithathe uAlejeti ngithathe ubhuti la ebese uyaphendula uMathenjwa bese ngifaka abanye. Ngicela ukuthi Mathenjwa mabe khuluma mhlambe unothe nje engqondweni yakho ukuthi lo mhlambe mabe nembuzo ukuthi ubuze lokhu lwabuza lokhu uzokwazi mhlambe ukubaphendula lapho sikwazi ukulala senelisekile namhlanje ngoba into esifunayo ukuthi silale si right namhlanje sazi ukuthi ubreakdown uyiliphi ngoba into esifunayo ukwazi ukuthi ubreakdown uyiliphi. Nkwali ngicela ungene uthi qaphu mfowethu iminishana. Ngiyabonga mnewethu ngiyabonga kakhulu. Akazi noma ngezwakala bafowethu. Kahle kakhulu. Angibingelele ingane zakwethu enhla nasezantsi ngiphinde ngibingelele ama leaders wethu ngibingelele nawe mfoka kaMgodole ngibingelele uMadoda umfoka Khanyile i-former leader yethu ye Youth League ngiphinde ngibingelele ipanel lonke no breakdown ngiyambingelela ngoba besinayo izolo sikhuluma ngane zakwethu 851 ngiyanibingelela ngane zakwethu ngibingelele ama gifters. Okay nalo udaba sikhulumile nale ndoda izolo yasibekela lokho ekubekile yasho ukuthi lapha ebesikhona kuleya ndawo yase Chesterville ngesikhathi sishuta ibithunyiwe ibingashuthe ukuthi yazithandela ukushutha nabantu bomkhonto ibithunyiwe ngumnini ndawo. Mina umshayi wenja kuvela umnini nje ngishaye konke mbaqabule yonke kuvela obala ubreakdown bafowethu uchaza ukuthi akawena umkhonto breakdown ngoba ungawona umkhonto mnewethu siyacela kungabi khona okwenzayo okuzosithunuka ngoba wakwenza lokho kusithunuka mfowethu sizokuhlephula ngeke sikuyeke uhlale wazi lokho sizogxila phezulu kwakho sizokhuluma izinto mhlawumbe zingeze kuphathe kahle. Uma ungawona umkhonto khuluma lezi zinto eziqondana neleqembu lakho nathi sizokugadla siwumkhonto wesizwe ngendlela sikugadla ngayo. Yilokho nje mnewethu engingakubeka manje izolo wena usithembise ukuthi namhlanje uyahamba uyohlala phansi nabantu bewadi lakho la ozojoyina khona uba ilunga lomkhonto kodwa ke ngendlela engibuka ngayo usaqhubeka usaphusha ipropaganda usaphusha amanga. Yilokho nje mnewethu engingakusho kusho ukuthi mina akukho engizokulandela khona breakdown. Indaba yami nawe iphelile ngiyafaka uX ukuthi mnewethu mina nawe abantu abala follower wena mina bengamfollowi ngoba kusho bazobe follow iqoke ilapho nje ngaza ukuthi ngiyabonga. Danko.
Siyabonga. Allegedly. Allegedly. Sanibona ekhaya. Utomdala. Bafethu ngihlusha i-network. Ningibona ngingafuni ukuvela e-TV nje i-network eyala. Hayi iyakuhlupha impela ngiyayibona. Cha, ngicela ukubingelela lapho kuyo yonke ipanel ne former president yethu lapho uNgwane. Nabo bonke ke nje izithamele ekhona la kulo live. Bafowethu ngifuna ukucacisa nje ngaphambi kokuthi kube khona into engishoyo kumfowethu lo ubreakdown. Uyabona la ku MK sinomoya wodwa. Sinomoya wothando, sinomoya wobumbano. Sonke sihamba ngonyawo lodwa. I-network yangihlupha bafowethu. So into eyenzakalayo thina sathi masivela la ku TikTok. Savela njengabantu abazobonisa abantu indlela. Ukuthi nansi indlela ehambayo. Abantu mabenyathela ubaba uNcamalala okanye benyathela umkhonto besiqhamuka la ku TikTok sifike sizokhuluma ukuthi abantu abazi iqiniso not propaganda. So ukuhamba kwesikhathi ngibona ama-video kamfowethu lo esingaye namhlanje la kuye kwangiphazamisa kakhulu nokuze kwenza ukuthi ngathi mangibona le video okhuluma ngayo mfowethu uGodole nami ngase ngenza ivideo ukuthi abantu abalandela lo mbhemi nami bangangilandeli ngoba angikwazi ukuthi sibe endaweni eyinye nomuntu engimbonayo ukuthi uyisitha se-MK kahle kahle. Mina nje angizuncetheza mfowethu breakdown. Ayikho into engathi ngiyayincoma mina entweni oyenzayo. Ngibona nje wena uzohliphiza lento esiyakhe kanzima thina kusukela la ku TikTok. Yabona ngikhuluma ngabantu enibalanda emalokishini mhlambe nibangenela house to house or door to door njengoba usho ukuthi nibubiza abantu la ku TikTok. Mina ngikhuluma ngabantu esithi masikhuluma la ku TikTok bas inbox basitshela ukuthi nabo bayayilandela lento bacela ukuthi sibasize bazi ukuthi bazojoyina kanjani umkhonto. So uma ngabe sesihlangana nabantu abafana nawe ke abazohliphiza lo msebenzi esiwenzayo imoya iyakhuphuka ngoba thina mfowethu sesixhaphazewe kakhulu siyayazi nalento ukuthi kunabantu abafika la noyelobhoni. Ngizokusho nje lokho ngoba ngakusho nakuleya video. Kunabantu abafika noyelobhoni basalela ukuthi bona bazohliphiza. Kwaphinde kwaba khona abantu abasuka ngqo kwagogo bathunyela ukuthi bazohliphiza la emkhontweni. So mfowethu mina nje ngifuna ukuthi ngikutshele straight ukuthi wena awukazi waba nenhliziyo yokuba umkhonto. Futhi ukuthi ke lokho ukuthi uvotela umkhonto angeke sikuphikise ngoba wawuwedwa lapho. Kodwa awukazi waba nenhliziyo yokuthi umkhonto. Wena ubuzama ukungena ngenxebo. Kwasho ukuthi inxebo ongena ngalo lipholile. Abantu abakufuni ngoba bayakubona ukuthi indlela oyihambayo akusindlela okumele ngabe uhamba ngayo. Wena into bekumele uyenze mawungena kulo live bekuwukuthi ufike la uxolise ukuthi cha ngenza iphutha abafowethu ngazenze ngathi ngiyahlaziya kanti ngigxoba umkhonto. So sengiyayiyeka lento njenganamhlanje ngithembisile ukuthi mina sengizoqala ukuthi ngibe yilunga lomkhonto. Kodwa na manje usaqhubeka nakho ubuxoki. Lento yenzayo ubuxoki mfowethu. Ngifisa ukuthi mhlambe kungathiwa khona into elungiswayo. Wena uwe kuphela wazi indlela yakho. Angicabanga ukuthi khona umuntu ongathi uzolungisa indaba yakho. Wena mawuhluleka ukuthi uxolise emavidweni wrong owenza ngoba umislead abantu. Umislead abantu bomkhonto usihlekanisa nangezitha ngoba uvela njengomuntu ongumkhonto kodwa ubungewona umkhonto. So njengamanje into bekumele uyenze wena bekumele ngabe uxolisile washo ukuthi kusuka namhlanje usuwumkhonto okanye awuxolisi yonke lento obuyisho wena ngoba vele uzoxova ebese ke siyahlukana vele siyakushiya uyabo. So mina nje mfethu ayikho nje into engathi ipositive engayikhuluma nawe okwamanje ngizobeka la ngizwe ukuthi abanye abafethu bazothini ngoba sibaningi esilokhu sikubhekile akusimi ngedwa sibaningi esilokhu sikubhekile sesikulandela ngemuva manje sikubhekile ngqo ngoba siyayibona indlela yakho ukuthi inezigwegwe uzenza umuntu owumkhonto uzufaka irigali yomkhonto kodwa futhi wena uyagxoba umkhonto futhi. Yilokho nje ngifuna ukukusho njengamanje bafethu ngiyabonga.
Ngiyabonga mne wethu. Ake sifake Muna. Yemuna. Ngiyabonga kakhulu, ngithanda ukubonga ithuba ngipha lona Godole mfowethu. Ngibonge na ku panel, ngibonge uBonkosi, ngibonge bonke abakhona kanye nabalaleli. Ngibonga nje ithuba ukuthi noma sisemzimeni obunjengalobu esifake ukubona umfowethu ekhuluma la izolo, kodwa walivula le thuba lokuthi kukhulunywe njengomkhonto. Engicela ukukubuza ukuthi ayikho indlela engenzeka ngayo neniphezulu lapha yabo Godole ukuthi kuvalwe umuntu mayethi uyimember yomkhonto ekhuluma kabi ngomkhonto on social media, vele nje akhishwe ubulunga bakathathe angabusabayo yilunga. Yilokho nje ukuthi awukho umthetho ongavimba lokho, nokuthi kube khona Cut. khonto kwabanye abantu abafana nathi thina semazingeni aphansi, thina sikho phezulu. Sila emazingeni aphansi siyawulandela umkhonto, siyawuthanda umkhonto. Silana nje ngoba sifuna ukuthi izwe lethu libuye. Empeleni umkhonto uzobuya izwe, akuzange uzodlalwa lana, sibuya izwe kubelungu. Uma kuzoba nabantu abazokhuluma kanje, bekhulume ngokunganaki, bengabantu besilisa futhi bebadala, bengobaba, bengakwazi ukuthi bebuyise beqoqa ndawonye. Siyaqoqa amatshe la, asiwahlakaza amatshe. Izinkulumo zethu kumele ube ezokuqoqa amatshe. Manje umfethu breakdown indlela akhulume ngayo izolo nje uthe uzojoyina umkhonto, wathi zizokhala. Yikusho ukuthini ukuthi zizokhala? Kusho akajoyineli ukuthi izolungisa uzoqoqa manje uzodibiza. Noma esejoyina legama ethi zizokhala zange ngithande kwayizona nje lelo gama belikhuluma. Ngakho siyacela mfethu nawe breakdown, uma kukhona into ngempela ozoyenza la emkhondweni, cela phenduka baba, phenduka. Akusiyo indaba yokudlala lesilwelizwe lethu, siyahlupheka, sihlushwa amabhunu, sihlushwa nasemsebenzini, siyahlupheka, sihlushwa amanzi, sihlushwa ugesi, sihlushwa yonke, sifuna izwe lethu libuye. Bayahlupheka uma taxi driver, yonke indawo kuyahlusheka. Akungabi khona abantu abazodlala sithina sibe sifuna izwe lethu. Siyabonga bhuti omdala. Mhlambe kuze breakdown engaxinwa imibuzo kakhulu, mhlambe ngizoqala kungwane bese ngiya breakdown. Ngwane ubhuti lalo oqeda ukuphuma njengamanje uthi ngabe akukho ku constitution ukuthi mhlambe elinye lamalungu omkhonto uma linegwegwe la elinegwegwe khona bese likwazi ukuqondiswa ngendlela okufanele eqondiswe ngayo. Mhlambe ngiyacabanga ukuthi Ngwane lo mbuzo kaBhuti ungakwazi ukuthi uphendule. Ngiyabonga nani bafowethu enikhona la kwipanel nabathameli. I-constitution iyakubeka kucaca ukuthi uma uyilunga lomkhonto kunendlela ethize okuye kumele uyiphathe ngayo. Enye yezindlela ukuthi awubathuka abantu osebenza nabo ngaphakathi emkhontweni, awubathuki abanye abantu abasuka kwamanye amaqembu. Iphinde futhi ikhulume ngokuthi kumele ngaso sonke isikhathi ube neqiniso, ube nokuthembeka, ube nanendlela yokukhuluma nabantu. So i-constitution iyakukhava konke lokhu, zonke inkinga esingabhekana nazo nje ngaphakathi emkhontweni. Kodwa into ehamba ifike isibambe ngumfoka Mathenjwa ukuthi akalona ilunga lomkhonto. Umuntu ovotela umkhonto nje wathene kuyavotwa, naye wahamba oyovotela umkhonto, noma umuntu oyigqokela isikibha somkhonto, noma umuntu omlandeli omkhonto, awukwazi ukuvela umthathe kubo uthi akaze azohlala ku disciplinary hearing yeqembu angenalo ubulunga balo. Kufana nokuthi ngithi ngisebenza ka Shoprite mase ngithuka uKFC, mase uthi angize ngaphansi ka KFC bazongihlalisa kwi disciplinary hearing ya KFC, angeke kuze ukwazi ukwenzeka. So uma ukhuluma no breakdown uyawukhulume naye from that level ukuthi akalona ilunga lomkhonto ngoba kade eyisholo yena njengamanje. Kodwa okunye ngizohlala phezulu kwakho ukuthi inhloso yale live ukuthi sithole isombululo, sithole nokuya phambili. Isifiso sami ngizoma kusona, ngiyafisa ngelinye ilanga ukubona
u-breakdown elinye ilunga labantu lomkhonto aphinde futhi ayiphathe njengamalunga amaningi omkhonto. Isona sifiso sami leso ukuthi masikhuluma mangokuthi mhlawumbe siyayivala live siyivala ngokuthi sikwazi ukuthi simkhulise noma simshintshe noma simenze lento esifisa abe yiyona u-breakdown simnike iyale ezithile sigcine sesimbone sesemkhontweni esehamba ngale ndlela esihambe ngayo. Mina ngiyojabula kakhulu ngoba umkhonto owabo bonke abantu abasithukayo abasizondayo abasinyanyayo abangena emagroupini basho zonke inhlamba abanye abathi ubani uyini ubani ababethuka uncamalala abasamthuka siyafisa bonke bezela. Mongabheka umkhonto udle ngani na udle ngokuthi uthatha labantu laba owawungayitsheli bawo bomkhonto ngelilanga laba impela laba impela owazi kahle ukuthi mawubona ngizolinganisa nje manje kade kunento ethi July unrest ubaba uZondo nobaba uSirili bebopha uncamalala engakaza vele enkantolo. Unabantu abaningi ababethu kubaba lapho bethene ubaba akafele ejele ubaba uhamba namagutha ubaba uyini kodwa namhlanje baphakathi emkhondweni. Uyazi labo masibona abafowethu abanganjalo bejoyina umkhondo seshaya izandla sisho ukuthi ngempela ivangeli lomzabalazo kusho ukuthi sesilishumayele ngokweqiniso lazi lafika la kumele lifike khona. NoGodole nomfoka Mathenjwa naye ngiyafisa umfoka Godole ukuthi ekugcineni sizama ukuthola isisombululo singamchithi ngaphandle nametshengisa ukuthi hayi akazimisele yena ngokuthi asilalele noma asizwe ngoba umkhonto silwela u2026 no2020 sifuna wonke umuntu ngisho uhlanye salidinga la. Yabo mina into engiyojabula mfoka Godole masiwinile mina nawe sathola uMathenjwa sikwaba ilento esiyifisayo emkhontweni sathola ungizwe umfowethu ungizwe Mchunu waqoka izikipa zomkhonto waba ilento esiyifisayo emkhontweni ngiyosho ukuthi sisebenzile mfowethu. Ngibala laba ngempela sibabone ngathi bayinhlanye kwangempela bagcine bela emkhontweni ngoba umkhonto udalelwe khona lokho ukuthi wonke umuntu agcine ebonile ukuthi iyona ngempela inhlangano ezokhulula wonke umuntu okhona eSouth Africa. Singabathusi singababalekisi singabashayi ngeenhlamba asibalethe sibafake ngaphakathi singasheshe ukudinwa ngoba ayithini uhulumeni olindile eSouth Africa. Ngiyabonga. Siyabonga mnethu before mhlambe ezongena u-breakdown ngisacela amagcwaneni ngicela uvala imic. Wonke umuntu ongena la ngicela evala imic. Uma ungavalanga imic ngikhipha ngewindi impela sokuza ukhala ngaphandle. Magcwaneni yenza nje uma ngisho kuvala imic. Ungimute ngalapho ayivumi ngala kumina. Sicela ungimute wena lapho. Ungakhulumi kuvele nje udlu shut up nemagcwaneni. Okay. Lungile. Breakdown mhlambe sebekhulume kakhulu abafowethu before ngizoya kumacekeceke mhlambe kukhona nongafisa ukuphawula mhlambe kikho konke lokho okunye osekukhulunyiwe ukuze mhlambe ngingazohamba kakhulu uzugcine kukudida okunye la ubona khona ungakhona ukuphawula khona uphawule khona ngoba inhloso akukhona ukulwa nawe kodwa inhloso yethu ukulungisa siphinde futhi siqonde ukuthi u-breakdown ungakuphi usemkhontweni noma ungaphesheya komfula sizokwazi ukuthi mhlambe uma nathi sigadle sazi ukuthi sigadla kumuntu umuphi ngoba asixabani kodwa into esifunayo ukuthi u-breakdown simazi ukuthi uyiliphi iqembu ngoba wonke umuntu unelungelo lokuzikhethela iqembu. Emkhontweni ke asibizwa siyaziyela ukujoyina siyaziyela akekho umuntu ongathi wabizwa la emkhontweni sonke siyaziyela njengoba nguGodole ngayiyela emkhontweni. Mhlambe kukhona imfoka Mathenjwa ongakwazi ukuthi ukuphawule kizo zonke inkulumo esezibe khona before ngizoya kumacekeceke. No my brother sibonga kakhulu ekuyiphendeleni kwami ukuthi eNingizimu Afrika ingibonile sibiza sihambe sikhombisa ukuthanda kakhulu umkhonto wesizwe. Ukuthanda kwami umkhonto wesizwe bengawuthandela ukuthi kube khona into engithola in return. The signing of membership isho ukuthi you are available for any position of leadership or you can be rewarded for anything. For mina as a breakdown Mathenjwa I'm not expecting anything in return noma ukusizakala emkhonto no anything. Uma ngisize wona umkhonto ngevote noma ngangisiza khona manje senza kahle nginishayile ihlombe bengiright lapho. Kodwa ngithe manje ngibonisa nami ku-conference call noNongwane nisho ukuthi singenza kanjani kusasa ukugwema ukuthi breakdown makwenze kushayisile sizokwazi ukuthi ukulunga zoba sifuna ukuthi uhambile emkhontweni. Ngibese ngithi mina ke into engizoyenza ukuthi sizama ukusonda sithole ubulungu beqembu. Ubulungu beqembu bami ke iqembu lomkhonto wesizwe lithe sekunento eziningi eziimplicate igama lami phakathi
isubregion yasemlalazi ithe kuzomela sibugcine bu private and confidential. It's either I am a member or not a member of umkhonto wesizwe, remain private and confidential, because mangabe ku-implicate igama lami region yonke iyadonseka ukuthi ilinka no breakdown. Mangabe ku-mention igama lami national leadership MK fanele iphendule ngo breakdown. So base becela ukuthi okwamanje is either ngiyona member noma ngisiyona, bacela kube yona mfihlo fanele ngizofa nayo leyo. Kunye mabathe bazomonitor behavior yami ukuthi mangabe ngindlela engiphatha ngayo vese ngumkhonto yini noma ngiveza ngise umuntu loyengaziwa njengaye nezweni. So banginikeza i-window period noma i-probation period enjalo ukuthi i-membership ikhona noma yikho akungaveli lokho, it's a private and confidential, bese ukuthi i-behavior yami yona ezocacisa kuyiphatha kwami ezidlangalaleni. Ngiyabonga mfowethu. Before kancane nje macekeceke ngiphinde ngiqhubeke breakdown ngoba into engiyifunayo nengifuna ukuthi ikhuluma moya wami ukuthi breakdown aphumele obala. Breakdown njoba ngishilo ukuthi emkhontweni siyayiyela yini lento yakho wena ibe yiprocess ekutheni kufanele ube yimember yomkhonto kuze kuthiwa kunewindi kunani. Wonke umuntu emkhontweni ukhipha imali yakhe athole ikhadi abe yimember yomkhonto. Ingani kuwe kufanele ukuthi kuthiwa kufanele kube ne-stages noma ne-process okufanele kudlulwe kiyo before uyoba yilunga lomkhonto uma kuwukuthi umkhonto ngempela? No, Sihlalo, into engaphendula ukuthi okusho uma kukanjalo ngafanele siyophendula ukuthi i-region manje ngikhona namhlanje unobhala we-region uGeneral uSibiya wasemlalazi ngibene naye nosisi uDonti lapha uDon obekhona ofisini babakhona ngisho ukuthi ngizosayina iform lokuba ilunga lomkhonto wesizwe ba-rejectile ku-application yami, so angamukeleki ukuthi ngibe yilunga lomkhonto wesizwe. Basho ukuthi mangabe kufanele ngiphinde ngijoin iform ngafanele ngithathe ngiyojoinisa ubaba uNcamalala ukuthi ngoba kuthiwa into efaka mina i-implicate abahona sebexoshiwe kumthethwayo noma basamiswe noma baphenywayo ngenxa yensolo engizenzile kwi-social media. So bathe kwakhona ukuthi ngisofisi namhlanje ngase kubathele ngodaba ukuthi mhlawumbe ngenza ngithunywe ibona ngoba into enegama lamphakathi iyashisa kakhulu kwi-Kincetshwayo district ifaka isubregion yasemlalazi ngaphansi kwencindezi. So ngalo ndlela ubulungu bomkhonto wesizwe iyonto engaze nginikeze kukhathi ukuthi ngiyafuna cha nginabo futhi angaze ngibe nabo abanginikezanga bechodwa ngakuveza lokho public ukuthi anginikezwanga ngoba kuzo implicate kungani benganginikezanga. So bengafezi nami ukuveza lokho ngoba uyabuza ukuthi kungani bengaphethola ngobulungu abanginikezanga ngobulungu, but no ku-implicate abahola abaningi abaserious kunabantu asebemisiwe emsebenzini kwi-district laphana ngenxa yensolo engizenzile zokuthi abantu baseKincetshwayo abathi abamfuna uFloyd. So bathi kunekuhlukanisa iqembu phakathi lokho. So uma sengibona lemkhontweni njengamanje bazobuza ukuthi bangivumele kanjani ngingene kanti ngi-implicated territory ezihlukanisa iqembu phakathi. Lungile mfowethu, nginemibuzo eminingi kodwa angisuvalela abantu ngoba yimo host ulive. Ake nginike abantu ithuba. Macekeceke ngiyacabanga ukuthi uzongena nawe ugiqephuze uthi qaphu ngizokwazi ukuyodonsa abanye enzansi mfowethu. Into esishilo ke siyalungisa asithuki inhlamba ngoba emkhontweni ayivumelekile leyo nto sibadala futhi ngaphezulu kwalokho ngicela ukuthi uma sikhuluma ulimi lwethu luqonde kodwa anginikaleli ukuthi nikhulume ngigcine kuphi mhlambe nikhulume kanjani. Kodwa inhlamba engingayifuna ukuthi ibe khona sikhulume nje kahle sinika nesikhathi uthi nje macekeceke qaphu sinyukele ebhuti omdala siye phezulu ngiphinde ngifaka abanye siqhubeke ungandi kakhulu mnewethu macekeceke. Hayi siyazizwe indaba enganza kwethu. Ngicabanga ukuthi siyaphila nonke nje niyaphila nonke kuyipanel ngizonibingelela nje nonke enganza kwethu. Uyazi ke lena inkinga mina ngicela ngasazwe enganza kwethu kupho kufanele sikukholwe ekuphuma emlonyeni ka breakdown. Le statement aqedwe ukusisho manje ngicela beke statement sokuqala bokufanele asikhiphe mabe eqala ukukhuluma ethi mina ngisolile ilunga lomkhonto njengoba ngesilunga lomkhonto ingqinamba engibhekane nazo kube yilezi nalezi. Kodwa imaye sezokukhuluma manje kulungeleke akunankinga. Kodwa mina bengizothi umfowethu breakdown besinayo live izolo ube umuntu namhlanje ozoyo joina as a member ye-MK. So manje into enginga mangabe esesho kunye uyabona ugcina ungasakholwa into ephuma emlonyeni wakho. Uyazi enye into umfowethu breakdown ngathi umuntu osekhulile umuntu osemdala lo ngiyabona ngathi unering ngapha esinqumeni esandleni sakho sakwa-left. So umuntu osethatha inqumo ngokuphusa umuntu osuke sethatha inqumo
ngendlela ngathina ngazi ngayichaza kanjani kodwa umuntu osuke sekwazi ukuthatha inqumo umuntu ongeke usamthathela inqumo lo muntu lo umuntu osuke sethi mayenza into ngisho ukuthi uyiphuma eceni kangakanani azi ukuthi lento yakhe ayenzayo uyenza ngayiphi inhloso kunombuzo oqeda kumbuza wona njengamanje ukuthi yini le yenza ukuthi yena engathi ukusayina kwakhe kunga special okudlula kulamanye onke amalungu eMK into emshayayo umfowethu breakdown uyabona kuba unama followers awu5 noma u4 noma 1000 yonke lento ngaba kayenzi nayizolo ngeke ngaka-address ukuthi i-problem ukuthi usutholela ama-followers onawo uwathole mfowethu ama-followers anawo uwathole ngabantu abayi-MK ngoba bathi u-breakdown uyi-MK mina as umacekeceke ama-followers enginawo ngiwathole ngoba ngiyilungu le-MK ngiwathola kubantu abathanda i-MK akungathi ngokuthi sengitholela ama-followers anginawo bese ngenza noma kanjani bese ngathi mhlambe mina ngathola treatment especial ezif khona abantu engizoza nabo ku MK ngize ngenze example ngawe Godolo ngathi uGodolo efika la ku MK ubena ama followers amaningi kulomdlalo wakho amanzi nasema taxi ubena followers amshwa more than 200,000 to 300,000 or more than that bemaningi besazi ukuthi mangabe eza ku MK uza nabantu abaningi so mina mina myself macekeceke lama followers enginawo ngizofuna i-treatment ezoba special bese ngithi mina ngizoza noSibanima engibathole khona la ekhaya ngiza noSibanima ngibathole kanjani la ekhaya cause into iba ukudukisa abantu kunomama obekhuluma la izolo lo mama uzwacela emanesi wathi ngicela ningikhipha ama drip umntanami ke ngikhulume nalo breakdown umuntu omdala osuke sekumama umuntu omdala bona mayikhulu yamuzwa la mama usekhulu semdala umuntu omdala mayikhulu uyakhula ingqondo ifike ku turning point ibuyele back to emntwaneni bese ngathi usewumntwana omncane ucabanga kwa lo muntu umuntu osemdala okwazi ukubona hayi lengane manje yenza izinto ezirong ubreakdown imdala indoda esindala lekwazi ukuthatha inqumo lento ayenzayo uyazi ukuthi wenzani singazama uniconvince ngendlela ezama uniconvince ngakhona but lento ayenzayo uyayazi hayi ukuthi akayazi uyenza ngamumbomo uyenza ngenhloso but ngoba eseshilo wathi akasilona ilunga le MK abantu abaningi bebekholela ukuthi ubreakdown uyilunga la MK bebemfollower ezilunga la MK sho ufuna bethatha ama-followers abo because of bebemfollower ngoba bazi ukuthi ubreakdown uyilunga le MK abantu bagcina bese bekhala ngoba phela naye kufanele abone uyabona lento yakhe ngani mhlambe nesikhathi esingango 4 months or 3 months yenzeka funa bekhona sekubonile kufuna bekhona sekufundile ukuthi hayibo mina bangihlaba kangaka akwenzeka ama comments akho amalokuzana ama comment ungawafundi kuyivideo sukukade uyenzile uyawafunda wena wahlatshwa kangaka usasha uval hayibo ngahlatshwa kangaka mina ngathi yini le ngiyenza wrong nama ke nginuka amakhwapha ukuthi yini le ngiyenza wrong lento ayenza ubreakdown uyayibona uyazi ukuthi wenzani siyabona Siyabonga mnewethu. Baba Ukhomo. Sanibona ngane zakwethu. Utomdala. Ngiyathemba niyaphila, ngiyathemba ni right. Ngiyathemba konke kuhamba kahle. Ngane zakwethu sibonge kakhulu mfowethu Godole. Neqhawe lami lapho uNkosi Khanyile no breakdown iqhawe linamandla ukuthi nikwazi ukuthi nimdonse nimlethe la akazochaza seakhulume nje kakhulumayo. Ubreakdown ngiqala ukumlandela mina la ngimbona khona egijima khona kumkhonto wesizwe ehla yenyuka sifuna ikipa ngala egijima nekipa ngalana enika abantu ikipa umbona futhi ukuthi ubreakdown indlela agijima ngayo emkhontweni inamandla ngendlela emangalisayo koMaritzburg ekhayela imgwaqo ubreakdown umuntu ekade egijima umbona ukuthi muhle umsebenzi awenza kakhulu ngoba yonke into ayenzeka lapha yana uyena umuntu wesithatha asibeke ukuthi njengamanje umkhonto wesizwe nanku la wenza into ukuthi so umsebenzi wakhe wawukade unamandla ngendlela emangalisayo kodwa into ebuyasha ubreakdown I think bafowethu iqiniso lihlo ukuthi ngale kwagogo imali ikhona iningi ngale kwagogo indlela ubreakdown asijikele ngayo ukuvele kwaba ngazuthi kunemali aseyidlile engekho right and le manje sekumele manje abe against umsebenzi wonke awenzile ukuthi awubhidlize indlela nje enze ngayo umuntu manje obulala umsebenzi yena awukhande ngezakhe izandla wabona ukuthi no ikhona imali aseyidlile errong ubreakdown beshoshofu esinzima kabi striker esinzima kabi emkhontweni kodwa uvele wasijikela nje isithubeni nje wavele waba against umkhonto wesizwe yonke lento uma ngithi ubreakdown mina udlile ngale kwagogo
ingoba lonto le ngine-proof yayo ukuthi udlile ngoba ngingomunye futhi nami oke wa-recruitwa ey'nsukwini nje kwathiwa kunomsebenzi okhona esifuna ukunikeza wena ngoba nginjani mina lapho yena u-breakdown yena ubhizi uncoma umuntu oclose kakhulu nalo muntu lo mina ongirecruitayo ukuthi kunomsebenzi angibekele wona. So lento breakdown xa unamandla kuse-early mfowethu ngoba usengaphenduka mfowethu imali yadliwa nobani bayidla imali kodwa mfowethu usengaphenduka xa unamandla sisakudinga thina emkhontweni kakhulu xa unamandla imali usuwayidla kodwa mfowethu nje phenduka xa unamandla siyakudinga emkhontweni ungabi selfish xa unamandla usicabangele wena cabangele ikusasa lesizwe indlela obuphusha ngayo emkhontweni ibikhombisa ukuthi u-breakdown ikhona lento kuye uyabona esingafuni ukuthi ngilanga siyibuke ngenye indlela noma siyibone iphele emoyeni but sifuna ukubona lento u-breakdown esayibona ekuqaleni kuye yayiyinhle inamandla ipowerful siyakholelwa kuwo mfuthu u-breakdown siyakuthanda kakhulu xa wenamandla kodwa uma mfowethu nje ulibona mfowethu iphutha usijoba yabona kodwa ukuthi nje mfowethu nje sikhulume nawe kanje xa unamandla hayi ngoba mfowethu ubalulekile ngendlela ukuthi baze bangibizi cha ingoba mfowethu nje sinothando lakho xa unamandla awukho special ngento eseze namhlanje kodwa size ngoba mfowethu sinothando lwakho sikubonile mfowethu umkhonto wesizwe uphushela kakhulu angazi ukuthi zingake mfowethu izinto ezikudisappointile emkhontweni zakwenza ukuthi umkhonto uphendukele kodwa sifisa ukwazi ukuthi mfowethu igalelo mfowethu owadlala emkhontweni likhulu kakhulu akekho mfowethu umuntu ongalicisha nongalivala siyakucela xa unamandla mfowethu ukuthi unembeza wakho awukubuye siyazi ukuthi imali yakagogo iyawayini unembezo ukuthi uphele ungabi khona kodwa siyacela mfowethu ukuthi uvuke unembeza ukuthi ubuye mfowethu sifuna thina lo ya breakdown luyaya esasimbone egijima neyikipa esi-update yonke lanto leyana sifuna lapho into leyana wekade hamba Maritzburg egijima nemshanelo neyikipa mkhulu sifuna lo breakdown lo ukuthi abuye uma kubizwa ukuthi mfowethu imali owayidla ngalapho yiningi kakhulu singabashaya futhi o10 sibabuyisele sithola ubreakdown esimfunayo ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu siyabonga babukhomo before mhlawumbe ubreakdown ezongena ngizofaka inkosazana lapha uNandi bese ke ubreakdown mhlambe ngimfaka noma mhlambe before ngimfaka ubreakdown ngizophinda futhi ngifaka ungwane naye ethi qaphu bese ngibuyela kubreakdown njengamanje ake ngifake uNandi. Yebo Nandi. Sanibonani makhomanda. Ngiyabonga nje ukuthi kulo live kukhona nongwane. Breakdown futhi ngeke ngizame mina ukumgwema ngenxa yezinto ayikhulumayo and angifuni uqamba amanga ukube mina ngazi nize ngihlale phansi noKhanyile nasi sixoxe izethu engabe uKhanyile ngimfuni ngenxa ka breakdown. Nandi ngiyaxolisa Ntombi ngicela ukuthi ukhona engibakhiphile la umuntu uma engena la kwipanel akavala imic ezokwazi umuntu ukukhuluma kahle angimfuni umuntu ongena kwipanel engavala imic ngiyakukhipha makunjalo ngiyaxolisa Ntombi ngicela uqhubeke bengiba addressa nje lapho. Okay no ayikho inkinga njengoba bengichaza ukuthi ukube uKhanyile mina ngazi ngize ngixoxe naye mhlambe ngabe namanje ngisambuka ngehlo lika breakdown because ubreakdown kulama video akhe unakho ukuthi abalule uKhanyile and ambalule ngendlela etshengisayo ukuthi ngathi uyama admireisha but at the same time ushaya yonke into umkhonto la engaqala khona ukumnotice ubreakdown ukuthi hayi man iyageja le ndoda kwakuyise South Coast ubaba akafikanga lapha and kwababe ngizothini ababe kuma structures kwakukhona ulwazi oluncane ngathi ngenzeka ngaphumeleli because of izathu ezazikhona ezayithini but ubreakdown wenza ivideo lapha ya wenza ivideo izitulo zikelile zimhlophe ziningi zinje wathi ubaba akafikanga which told me ukuthi leya video leya because kwaba ngathi ubaba akafikanga nabantu abafikanga which told me ukuthi leya video leya wayenza before uqale kwamcimbi because after ubaba kuzwakala ukuthi akekho izitulo zaze ibheke phezulu vele abantu sebehamba
So ngaqala lapho kumqapha ukuthi hayi man lo muntu ngazi ukuthi kukhona umshikashika uphushayo and akusiwona umshikashika wethu. Wathi asuka ku breakdown wayeshaya ioffice after ngivezile ukuthi kukhona ioffice lomkhonto wesizwe elilapha ya eSouth Beach Point Waterfront. Wathi if office elifake alikho lelo office. Ngase ngamanga la ukuthi lo muntu uthi umkhonto kanjani ezophikisa le nto because one leya office ilona office elenze i-data capturing ebidingeka for ukuthi wonke ama province ase South Africa akwazi ukuthi umkhonto ube kuyi-ballot box. That small office lela athi yena li-fake. Njengamanje we've got people ema-parliament, we've got people ababizwa ngo-honorable, we've got leadership and what not. Iphume kuleliya office sasingalali laphaya. Wathi leliya office li-fake. Kwathi kusuka lapho wathi amakhadi ayifake. Ngiyamuzwa nje khuluma ngokuthi uyena wayicela amakhadi. Mase ngikutshela ukuthi i-contract yamakhadi yayisayinwe nini butwami. Angathi yayisayinwe nini but kwaqala nini ukukhulunywa ngayo. Kwaqala ngomhla 17 December. And for some of us who were there even before kufika umhla ka 16 December, izinto ezikhuluma ngomkhonto ziyasilimaza thina ngoba mina eyami into ithi angizile ngomuntu la, angizile kumuntu futhi angifikanga namuntu. Nangendlela engafika ngayo kumkhonto wesizwe kwacaca ukuthi umkhonto wesizwe kumele ngibe ingcenye yawo, ngisho ngabe kuthiwa ngangathandi because ngangithanda uZuma and uyena wangiletha la. So indlela okukhulumeka ngayo yabona nje kade ngifonelwe ileader yase King Cetshwayo ethi Nandi khona lo mfana ukuthi breakdown ukhuluma izinto ezosixabanisa as leadership. uFloyd kumele asibuke kanjani manje ubreakdown mangabe sethi iKing Cetshwayo ayimfuni uFloyd. Ngathi mina awenze video because mina ngizama ukumgwema lo bhuti. Kahle kahle angithandi ngisho nokuba sendaweni eyodwa naye. Even efikile lapha eMashamplani ngabuka nje ngahambela kude naye. Angimbingelelanga nokumbingelela because angikwazi ukupretend. And also angikholelwa kulento esho ukuthi uthi ubethunywa uMashamplani. It's fine, I'll call uMashamplani and find out. I don't believe that ukuthi ubesishutha lapha ngoba isitshontsha kanje uthi wayethunywa uMashamplani. Pho wayengakhululeka bingelele kahle njengokuthi uthunyiwe umsebenzi wakhe awenzayo for ilokhu ngani iMashamplani, you know. So angifuni nje ukuthi ngize ngiqhubeke kakhulu kodwa ngizokusho ukuthi breakdown mfethu if kuukuthi umkhonto uyawuthanda njengoba uthi kade uthi uyozama ubulunga wanqatshelwa laba banqabelile bakusizile khona uzothi ukuhluza kahle umqondo and then ubuye usuzazi ukuthi ufunani because in all honesty into esifunayo thina sifuna u2/3 majority and wena uyingxenye yalo 2/3 majority esudingayo. Ivoti lakho libaleke njengevoti lawo wonke umuntu okhona. Siyathanda ukuthi uqhubeke uli-ede ngaso sonke isikhathi kodwa ngiyafisa ukuthi ngoba vele nawe unqavo omuhle la ku TikTok usilekelele ukuthi lo 2/3 suthole, hayi ukuthi siyakha wena uyabhidliza, siyakha wena njalo nje. Hayi breakdown ndoda, ngiyacela nje ngomoya wesonto ukuthi if kuukuthi ngempela uzoshintsha ubuyele ube yithina sikubone ngezenzo baba because ayo sakwenzile hayi impela hayi kushayisa amakhala. Angibonge. Ngiyabonga kakhulu. Mhlambe ngizophinda ngiqhubeke ngiye kubhuti lapha phezulu ngizoke ngiqale ngifaka umfokangwane bese ngibuyela ku breakdown bese ngiphinde ngiyaqhubeka. Ngicela sithi nqampu ngani zakwethu sonke esingakangeni la so that ngizokhona ukubadedela nabafowethu bakhathele nani nivele emsebenzini abanye bebebusiness ezinye izinto sizokwazi ukuthi siphume nesinqumo bese siyaphuma odabeni. Ngwane mhlambe kukhona ongakuthi nje nqampu bese ngiya ku breakdown ngiphinde ngiqhubeke nabakhona. Okay, okwami nje ukubonga abantu abangenayo nabakhomentayo nokuhlala ephuzwini lokuthi amandla nentshisekelo ubreakdown anayo kodwa enhlanhlathayo. Mina ngifisa siyikhande siyijike kube intshisekelo namandla azokhanda akhulise futhi umkhonto. Lonke ivoti ngihamba amagameni asisinandi. Lonke ivoti libalekile ngisho la breakdown libalekile bafowethu. Ngicatha angidedele abanye bakhulume ngoba ngiyafisa ukuthi mhlambe ngophasi noma ngo-2 siyiqede sivale. Ngwane ake se usurvivor
Yebo Survive. Sanibonani ngiyabingelela. Ya, ngibingelela ngepanel ngibingelela kubo bonke. Ngiyayithanda kakhulu le discussion manje ngizozama nje ukuba mfishane Godole, thank you so much. Sisebenzile laba kwethu. Sisebenzile besingalali. Before u29 besingalali. Kungaba nje manje ukuthi abantu bayahlehla bahlehliswa abantu abafana no breakdown. Mina breakdown bengena mina lapha ekhona bengena ngicukuthe ebese nje ngiyalalela ukuthi uthini. Kodwa nje recently uyabona into eyafike yangishaya ingozi ekhanda breakdown. Kungamhla uya kuyi radio emsakazweni othile uyo interviewer. Hayi uyabona lapho ngageza izandla. And mina uma ngithi ngisebenzile ngingaphandle kwezwe. On the day, even on the 29th of May, mina ngangimi ngeenyawo la. Sisebenzile and nawe breakdown njengoba usho usebenzile. But umbuzo wami uthi ke wawuvotela kanjani umkhonto uma usukhuluma kabi kanjeni? Ngesikhathi uvotela uthema ukhuluma ekuqaleni washo zonke izinto nento oyithandela umkhonto kwase kujikapi. I think into engayisho ukuthi nje bengicela mina ukuthi baba yehlisa umoya uxolise ebese uvuma ukulawulwa yimiso zomkhonto ngoba akekho umuntu la esingamdingi. I think mhlambe kufanele sibe careful ukuthi abantu bangacabanga ukuthi ngoba ngiyabona kuma comments ningasho ukuthi ayisiyamncenga la komkhonto kuyazizelwa kodwa at the same time nathi kufanele sibe welcoming. Uyabona akekho akusho ukuthi umuntu mesenhlanhlatha uma inhlanhlatha umuntu ufanele simbuyise kahle. We were very radical before the 29th. I'm not gonna lie. Besilwa ngoba besibona ukuthi sisempini. And lempi sayiwina siyazi ukuthi sarojwa kanjani. But at the moment kufanele sibe nebelief eyi1 ukuthi MK izophatha. Because izophatha MK abantu abafana no breakdown siyabadinga. So laba bantu badinga ukwakhiwa. Laba bantu badinga ukuboniswa ukuthi wrong la. But having said that, breakdown I hope awakayidla imali wrong, because uma sewudla imali wrong then emkhontweni ngike ngathi umkhonto ulwandle yonke imfula ichithela olwandle and ulwandle liyayikhafula into engcolile. So uzongena lana ngoba luthatha noma ubani, but lolu lwandle aluyifuni into engcolile. So mawungena la you need to make sure ukuthi umuntu lo esimdingayo nozohamba ngeimiso ze MK ozohamba ngokwe constitution nozolalela ngoba la kuyakhiwa asiphoqwa lana. Uyabona kufanele nje uwenze sure ukuthi uma usithatha isinqumo ngoba eqaleni uthe awulona ilunga le MK wasuya ngiconfuse uma uthi uhambile wathi uyojoina. But there is one thing engakutshela yona ukuba bewufuna ukujoin ubuzongena online. Mina ngijoine ngila engikhona ngaphandle kwezwe, ngijoine ngila eUK mina iMK angakabuye eSouth Africa ukuthi ngiyothola zonke imfanelo amakhadi and everything. But you could have joined where you are and then bese uyashintsha ukukhuluma kwakho, bese uyashintsha indlela ilento thina esidingayo. Siyakucela mfowethu cacisa ukuthi ukuphi, cacisa inhliziyo yakho ukuthi ukuphi, asibone ngokuthi ubuyele emuva uhambe uyodelete wonke lama video lawa asiphoxayo ebese ufaka ivideo ecacile ukuthi uyiliphi ukuze wonke umuntu ohlangana nevideo yakho akwazi ukuthi umephi. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Survivor siyabonga. Ngicabanga ukuthi mhlambe before ngiye kuThabelo ngizoqala ku breakdown athi nqampu bese ngiqhubeka ngiyakuThabelo siye kugoqile. Breakdown ungaphefumula mfowethu? Bhuti omdala ngizophendula futhi ukuthi
ungwana ngikhathi ukhuluma nami nawe kwi-conference call ukubuzile ukuthi ithini way forward bese ngithi mina fokagodole ngizohamba ngiyosayina ubulungu beqembu lomkhonto wesizwe ukuze kuqhubeke ukusebenzisana kwethu ngisebenze ngilawula umthetho sisekelo. Ngibuzile ukuthi ngimi kuphi ngasho ukuthi thiwa ngakuveza ukuthi ngimi kuphi. Ngaze ngaphusheleke khona ngicine ngiveza status ukuthi ubuholi ibranch yami ngeke yona yathi bathi ibranch nabangangisayinisi bafona sasi live. Bathi angihambe ngiye kwi-sub-region ngoba ama-forms awasafani. Ngiyile kwi-sub-region ngenxa yokuthi into enegama lami phakathi iyawungcolisa umkhonto wesizwe. Ne-sub-region ayikwazi ukungisayinisa ifomu ngijoyinisa iqembu lomkhonto wesizwe. Kuze namhlanje i-sub-region yona ngafanele iphendule ukuthi kungani kuze kube lesi sikhathi ngakalisayina ifomu kuze ngikwazi ukuba ngaphansi kweyimiso zomkhonto wesizwe. Njengamanje kuthiwe into engiyikhulume ngiyishilo ngiyaphinda futhi zihlukanise phakathi i-district yaseKing Cetshwayo. Into engizishilo zihlukanise iqembu phakathi. Ukungena kwami eqenjini ukuba ngivumela ngithatha i-membership kuzoba sengathi i-sub-region yaseMlalazi iyayisekela into engiyishilo noma ingxenye ukuthi mina ngizohlakaza iqembu lomkhonto wesizwe. So kuze kube manje ngakajoyini bathe ngicela ngilinde eceleni ngime ngibona ke ukuyiphatha kwami ukuthi uzoyiphatha kahle yini. Uma babona ukuthi ngiziphethe kahle ayangisetshenziswa bazophinde babuyele kimi base bangisayinisa ifomu ngokusemthethweni. Kodwa kunjalo nje konke okuphakamisekayo siyakuzwa iway forward bokuthi sisayine iform nokuba nokuvumela umthetho sisekelo weqembu umkhonto wesizwe mase sisayinile iform bese sihamba ngomthetho sisekelo okwamanje sikakalisayina iform kodwa kuthiwa indlela engiyiphatha ngayo angiyiphathe umuntu oselisayinile ukuze babone ukuthi ngumuntu oyisolayo noma umuntu ofuna ukubuyiseka yini emkhontweni wesizwe. Ngiyabonga. Breakdown mhlambe before uzophuma ngizocela ukubuza ukuthi njengoba uthi ukuyosayina iform eMlalazi ngabe uhlala eMlalazi? I-address yami eNingizimu Afrika yodwa kuphela wa21 indawo ngizalwe kuyona ngiqale ngaya kwi-branch iqala umhlalo obengiswa kuyena kwi-VD umfonela ukuba ukhulume nosihlalo we-sub-region ngivota kwi-VD yodwa ibizwa kuthiwa ilinde lihle primary school. That is where my VD engivota kuyona base besho novota kwi-VD yami ngihlale khona ngizalelwe khona ngikhulela khona ngihlala khona namanje. Khona la ngifuna ukuya khona we-breakdown ukuthi mfowethu mina ngwasemsinga kodwa ikhadi lami ngilenzela eGoli ngoba ikhadi lomkhonto akukhathalekile ukuthi ulenza kuphi as long uzokwenza ikhadi ube yimember yomkhonto. Ungani wena ufuna ukuthi uze kiwele ukhona eduzane nala ukhona ukuthi ungenza ikhadi lomkhonto? Yini lento yakho kufanele ibe yiprocess kangaka ibe umzukuzuku umdonsiswano? Kungani ufuna ukuthi uye la ofuna ukuya khona ungazange ngoba uNandi uyahamba everywhere? uNandi njengoba wawukhona le eChesterville wawungathi weNandi awungenzeli ikhadi ePaul kuNandi ngendlela aPaul ngakuthi breakdown ngeke ngikwenzele ikhadi because of this and that bese umtshela hayi sengiyashintsha mfowethu impela ngifuna ukuba umkhonto. Yini le yenza ukuthi into yakho idonse kangaka ingakwazi ukuthi ibe nje stable njengathi savele sangena emkhontweni sangena nje sangabuzwa umuntu ukuthi singena kanjani? Yini lekudala ukuthi ungenza ikhadi ngalapho ungakhona noma la usuku uhamba khona? Fokodole ngizokuphendula ngokuthi izathu sokuthi ngenza ikhadi i-membership yeqembu ukuthi ngoba bengifuna ukuthi bathe bazoqala bangichazela umthetho sisekelo. So umuntu ongaphendula kahle ngendaba yale ndoba ngilenze eminye ikhadi la ngihlala khona ekhaya ngihlala ekhaya every day angihlali into abengizongiswe ngiyosebenza mangiyosebenza ngathenda ngibuyele ekhaya. So ngihlezi ngisekhaya mina ukuyise emthunzini la ngihlala khona ekhaya. So ngiyile kubantu ukuthi no ngicela anginankinga ongabi nalo ikhadi akunankinga ongabi ilona ilunga lomkhonto akungiphathi kabuhlungu angize kube yena kuze kube manje bengumkhonto nje ngiyindiza le kude ngiyikhulumela ngokukhululeka kwami. Kodwa ungwane sekhulume nami athi ukuze breakdown uma kwenzeka wenza iphutha kusasa sizokwazi ukuthi sikulungise. Sicela ukuthi iway forward esingavumelana ngayo wenze ikhadi usayina iform lokuba yilunga lomkhonto wesizwe ngokusemthethweni. Ngavumelana nongwane ukwenza kanjalo ngimupdateile ukuthi ngise kwi-sub-region la ngikhona ngiyabenza ubulunga ogcina ngaphumelelanga. Sabelo Maphopha. Sanibonani bafethu ngibulise ku breakdown ngibulise ku Bonkosi ngiyakotole the host no banqo la ngishaya igama lephezulu ngiyabulisa. Yes then nabo abantu abaku window nakuma comments
yazi mfethu inzima le issue le yalo mfethu uLontuza la breakdown. Thina abanye breakdown mfethu umunye umuntu besibonela kuyena and then sibona aphusha njengoba nobaphombe kasho ukuthi ama programs bekawayenza uclean abo Marisburg. I'm one of those people bebashayela izandla zonke izinto bekazenza up until asibonise the other side. Ilontuza issue kamfethu it's just like a good example ye relationship. Wabona awuse aku relationship can be ukuthi maybe uyinsizwa or uyintombi. Once relationship and then wangabi neqiniso ku relationship, obvious uzofacana nama consequences. Obvious once waqoma akusekho ngeke kusaba grand ngoba kumele usjustify njengoba manje azama ukujustify, but if azange aqome bengeke azithole seka justify. Today he found himself whereby bathi we cannot associate ourselves as Umkhonto weSizwe a party nawe because unama Lontuza kunama loopholes amaningi usomoshe igama kakhulu. You understand zonke lezo zinto lezo sezimoshe nokuhle lokho akwenza before, and then it breaks abantu abaningi inhliziyo to see a situation efana nale because naizolo naku life yakhe ngize ngangena mina angimfollowi but it happened ukuthi ngiyibone life and then ngimamele umfethu. And then there was this old lady. You could feel the pain from umama mfethu. You understand? And then azang futhi amthathe serious. Uye wathatha umama as a joke. So somewhere somehow we find ourselves asking ukuthi, is this a real gentleman lo simbona faki ring or lo muntu lo unamakhala samaningi? You understand? So we find ourselves in this situation and we are so happy that Umkhonto weSizwe wafethu njengoba ne constitution issue for each and every member Umkhonto weSizwe ekhona siku probation sonke, and then we ukuyiphatha kwethu kuzosenza sibe ama members Umkhonto weSizwe ngokugcwele. So njengoba nawe egodolo lokumbuza ukuthi uspecial kanjani, but it's not issue ukuthi uspecial why kumele ayosigniswa kuphi, but like khona la ukuthi ulandelele ilontuza i-constitution and then imkhahlelele ngaphandle yona i-constitution yomkhonto weSizwe because sonke la si under i-probation and then kwamele siyenze kahle ukuze sihlale sama member womkhonto weSizwe in good standing. So meaning Umkhonto weSizwe ustike to what the constitution is saying. Ubhuti uBonkosi maybe can add on that. If not, maybe mhlambe mina ngifunde ngenye indlela wrong or ngezwa njengoba bebayitsho for the first time around Joburg elontuyini mid yes around there. Like you just got ba tresa ilontuza ba-tablisha i-constitution for the first time yabona. So I think ngayizwa kahle and then the way ayisho ngayo ukuthi le uvaleleka ngaphandle shukuthi kulandelela yona vela the very same constitution again sengivala mfethu ku relationship enye nenye once waqoma ngaphandle so imoshile uthando bonalo kuleyo relationship. He found himself in this ngoba uye wahamba wayocoma. Now he's facing the consequences. Siyabonga. Goqile mfowethu awungene nawe ugi uqephuze ebese uhlala phansi mfowethu. Goqile. Angibingelele epanelist ngibingelela abasewindini. Ngwane Baba Mathendwa. Mholi ekubingelela lapho the host mhlambe okwami uzoba kufishane kakhulu yebo Goqile sicontributor ngendlela ezahlukile nciseni kukhona into engihlupha lo ngifonela
sicontribute ngendlela ezahlukile but ngifuna ukuza newe forward mhlambe yoku-advise umfowethu mhlambe nayo leadership number 1 ngicabanga ukuthi kukhona okuhle okuphuma entweni engekho yinhle angisho ukuthi akekho umuhle baba Mathenjwa but ngwasemgungundlovu usinikeze enkulu challenge masimbona egijima nemshanele phabafana laba abahlala emgwaqeni o5 rand ukuthi balekelele eklineni idolobha ikunezinto ezinhle sizibonile kuyena umfowethu zikhona ke nezimbi ngoba akekho umuntu ophilayo babugodole esingathi umsulwa noma akanakho ukona kwakhe indeed lokho akwenzile asikwazi ukuthi singakumela noma sikwamukele mina ngimthanda kakhulu uNxamalala ngisekagogo wathi mevula mekhuluma ngento yomkhonto wesizwe ngomhla ka16 December sonke thina esasisebhizinisini engihamba nabo sathatha isinqumo sokuthi kusukela ngaleso sikhathi sesingama member yeMKP so then ubukela abantu abafana nani abantu abafana noKhomo abantu abafana onke ama TikTokers under iumbrella yeMKP kuyisinikeza kusinikeza ithemba eliphelele ukuthi ngempela iMKP ugovernment olindile so then akamumbu ikakhulu Mathenjwa uyadinga ukuthi mhlambe alandelele ama processes athile ongafuna ukuthi awalandelele uma ngempela mfowethu Mathenjwa kuukuthi usenale yantshisekelo nalo lathando esikade sulibona le MKP ngingathi mina kuwena istep sokuqala ofuna usithathe even before uhambe uyofuna imembership noma ngabe uyijoyina online or uya ema-ofisini MK sub-region or region kuzofanele ukuthi wenze the very same thing okade uyenza incorrect wenze ama-VN azobe ekhuluma ngokuyisola nokwenza kambi kwakho nokukhuluma kambi kwakho nokuzokwenza ukuthi kwi-sub-region yakho ne-region yakho ikwazi ukuthi bebone ama-members noma ama-leaders ukuthi ngempela wena uyazisola ngokushilo nothi ngoba wawuthunywe abantu abathile especially ngoma ukhuluma ngo-SG so then ngicabanga ukuthi leyo nto izokulekelela kakhulu uma ngase uthathe leyo posture noma uthathe leyo direction ngoba kufanele mfowethu ukuthi uqhubeke wenza umsebenzi omuhle okade uwenza kwi-MKP uphinde futhi ugqugquzela abantu ukuthi bagqugquzela before ama-elections mhlambe okunye engakusho kuma leaders njenganani Godole nikwazi ucreate this particular platform mhlambe nihlale phansi naye namanye ama leaders whether awe province or ama leaders region or ama leaders national akekho umuntu omumbi kunomunye umuntu ngoba akhona uke washo uBonkosi la wathi akhona ama leaders enye ilanga mhlambe kusasa sizoza ukuthiwa i-leader yade lithuka uNxamalala lithi usemdala akawenzelanga lutho abahlali base-South Africa ngesikhathi sakhe kodwa simbone seza ku-MKP and mhlambe futhi lapho ku-MKP athole i-position national then lokho kuzobe sokusho ukuthi abanye abantu abangekho kwi-level mhlambe labo bantu esingathi ama-politician asethanda ukuvuthwa kuwona azibhekwe ezinye izinto noma zilandelelwe ezinye izinto ufanele ukuthi all members so treated the same so treated equally naye umfowethu lo uyadinga ukuthi aklinwe kahle apolishwe kahle ngendlela okulandelela imithetho yani ye-MKP ne-constitution ye-MKP ngiyabonga kakhulu ithuba siyabonga kakhulu Goqile cha ukuze ngizokwazi ukuthi ngwane nginidedele naye umfoka Mathenjwa cha ngizoba nje nezinto ezifew ebese ngikwazi ukuthi
kube ukuqonda kwami ivideo engiyenzile ukuthi uMathenjwa asimvaleni emcimbini yeMK masenza imicimbi izodependa kuye yathi enye insizwa indoda nendoda iyophunyeleliswa zinqumo zayo ukuze ngihoxise le video engiyenzile noma ngwahoxisa amazwi engiwashilo umfoka Mathenjwa ngizocela izinto ezifew kuye. Number 1 ngizocela ukuthi onke ama video akawenzile eJivas MK awakhiphe kwi-account yakhe. Ngizokwenza lokho ukuthi ngihoxisa amagama ami noma ngikhiphe le video engiyenzile abantu ngibachazela ukuthi cha ngani zakwethu kulungile. Onke ama video akawenzile akawakhiphe emva kwalokho abese enza ivideo yokuxolisa nokuthi uyayenza lento esifunayo. Hayi ukuthi ngiyamncenga kulokho. Angimncengi kulokho. Usephumile. Ngoba sengibalala amagama umbonile ke mfoka Khanyile angimncengi kulokho engikusho ubreakdown ukuthi akaxolise uma engafuni engaxolisi futhi engawakhiphi ama video akawenzile angeke sikwazi ukumncenga ubreakdown akeze utreatwa akezofuna yena ukuthi atreatwe specially la kumkhonto ukuthi hayi ubreakdown ufuna kwethulwe into zakhe thina sethulwa ngemkhontweni savele sayingenela sayijoinela emkhontweni senza lezi zinto esifuna ukuthi zenzeke kumkhonto so manje leyo ukuthi kufanele ukuthi ubreakdown ancengwe angeke size sikwazi ukumncenga njobe ethi into yami sewipending fanele ubaba uNcamalala kube uyena othini akunancamalala wazo attend into ka breakdown emfowethu ubhizi uNcamalala ngokwenza umsebenzi weqembu so breakdown angeke sikwazi ukumncenga uma kuukuthi akakwazi ukuthi enze lento esifunayo into engifuna kuye eyodwa mfoka Khanyile akawakhiphe awuthi ngimbheke ukuthi mhlambe uphume ngephutha ukhiphe ngephutha ngimbheke ukuthi ukhona ni la ubreakdown cha akekho ngimbheka la acceptwa khona akekho cha akekho cha into engisho ke Khanyile mfowethu cha ubreakdown uma efuna ukuthi ngikhiphe le video engiyenzile noma ngiwahoxisa amagama noma ngibachazela abantu ukuthi akangavinjwa akakhiphe onke ama video akade Jivas ngawumkhonto akawakhiphe onke lawo ma video lawo sizobe sesimfollow siqhubeke yonke into ibe mnandi kodwa ke usephumile la cha uma engakakwenzi lokho engakakhiphi la ma video ngani zakwethu akukho engizohoxisa safanele ukuthi avinjwe safanele ukuthi iqhubeke into ekufanele yenze ngoba ubreakdown akasusibamba ngeChalk Slam asuhamba naye kanti uzosibamba ngeChalk Slam asilwi naye asixabani naye kodwa into engicelayo onke ama video le video engastitch akakaza ikhiphe onke ama video akawenza ukuthi uFloyd what kanjani akakayikhiphi uma kuukuthi akayikhiphi leyo video leyo akube njalo sisazoqhubeka simvimbe emcimbini yeMK ngoba uyasintshontsha awukwazi ukuthi uyiMK uthanda ukushutha noKhanyile uthanda ukushutha noGodole bese uyamntshontsha uma ekhonela umntshontshe uyakwazi ukuza kuGodole kodwa ubreakdown akakwazi ukwenza lokho ukuthi azosicela uma kufanele ashoot fanele sintshontshe khona la kayekethi uyasintshontsha khona sisonke sidansa uNgubane nganitshela nabafowethu esasinabo ngaze ngadonsa uNgubane lo actor ngazi uactor kwini uNgubane nansi intshebele ngamdonsa ngathi hey Bhasobho Ngubane nangu lo eseshutha amdonsa uNgubane sabuyela ngemumva ngathi hey Bhasobho yakushutha lo muntu washuthila abanye usebashuthile uma ubreakdown afuna ukuthi into zakhe ihambe kahle kube mnandi asimphoqi emkhontweni akuncengwana ukuthi ngena kodwa si welcomeana with a warm hand emkhontweni we are welcome kodwa angeke ukuze kuthiwa sicela ungene wonke umuntu ozemkhontweni akekho nomuntu ongathi emkhontweni wake yena kwathiwa woza sicela uze emkhontweni siyaziyele emkhontweni inqumo sithathela thina so breakdown akangafuni ukuthi etreatwe so specially uma kuukuthi ufuna ukubulala umkhonto akamele ngaphesheya simbone kahle ukuthi nangu breakdown asilwi naye noma esengaphesheya ngeke silwe naye kodwa sizobe si against iqembu lakhe ngoba thina sifuna ushintsho lokho nje mfoka Khanyile engakusho ngane yakwethu ukuthi cha ubreakdown njobe sephumule nje ivideo angeze uyikhipha futhi akukho engizohoxisa uma esenza lento ayenzayo akakhiphela ama video akafakile ngomkhonto nami bese ngikhipha le video engiyenzile ukuthi akavinjwe bese iqhubeka impilo ephambili kube mnandi yonke into ngoba usephumile mhlambe mfoka Khanyile ngisalokhu ngimbheka ngabe mhlambe kube khona okuphawula umfowethu ngisambheka ukuthi ngabe uphume ngephutha noma uphume nje ngoba esefuna ukuthi uyaphuma Khanyile
Mfoka Godolo uyangizwa? Hayi ngikuzwa kahle mfowethu. Yangiphoxa ke le ndoda uyibheka ikhona kodwa lapho ayijoin. Hayi ayikho mfowethu njobona ngithi pheqe la ngiyabheka kusho ukuthi uyabona ukuthi njoba sengikhuluma ukuthi kufanele akhiphe lama video yasho ukuthi angeke aza kubone lokho. So ngiyambheka namanje la cha ngimtholi mfowethu la njoba ngile ngikhuphuka kubantu aba requestile la cha ayakekho mfowethu akekho impela. Akekho kodwa engikwaziyo njengwani njobe sephumile uzobona uzothi mayibuya ngalelo suka ubuya ngalo uzoqhamuka neexcuse ethi hayi ngalela langa kwabo ukuthi ayikho into azoyiqhamuka ngwane neexcuse mfowethu lo muntu mina ngitshela iqiniso ungihlukumeze kakhulu emoyeni kodwa ngithule ngoba ngimbone egqoka iskipa somkhonto kwaze kwafika ke la ngihluleka khona ngoba thina emkhontweni silwa ngeqiniso sifuna izwe lethu libuye umkhonto wesizwe libusizwe abantu abamnyama bekwazi nabo ukuthi bekhululeke ileyo nto ke yangenza ukuthi ngigcine ngiphendulile kodwa nje obesephumile asiphumi nesisombululo nje obephumile nje ngingamazi ukuthi ukhishwe yini ngicathi njengoba sephumile umfoka breakdown akukho okukhulu umuntu asezokwazi mhlawumbe akukhulume kube inqobekela phambili ngoba okuningi bekulele kuye ukuthi mhlambe bengiyilindele mhlambe inkulumo mina angathi kuyona engibonile mhlambe ama comrade engibonile ngeinkulumo zami mhlambe ngehlela ngenzansi nginesifiso sokuthi mhlambe ningiqondise la nibona ukuthi mhlambe ngingaqonda khona nanokuthi mhlambe nginikeni isikhathi nizongibona sengenza kangconywana bengwalindele amazwi nje akanjalo kuyena kodwa njengoba singawatholanga ke kusho ukuthi asikho isisombululo la esikhona ngicathi nje asikho isisombululo kube ukukhuluma nje kodwa akusho ukuthi mhlambe wena sibe mhlambe wena Mfoka Godolo sibe sesidedela sesiyeka konke sesithi hayi sesihlulekile uyena ncathi mhlawumbe uround 2 singaphinde siwuvule ngelinye ilanga uma ukuthi mhlambe uzovuma Mfoka Amathenjwa ubreakdown ukuthi aphinde angene sibone silungisa kanjani kodwa okunye futhi ngoba mina bengifuna ukuyibalance ngithi Mfoka Godolo 1 2 3 and 4 mase ngithi Mfoka Amathenjwa 1 2 3 and 4 akasekho kuMathenjwa mhlawumbe into engayithinta nje ngiyabona abantu laba baphatheka kabuhlungu futhi ba right baphatheka kabuhlungu ngoba kusho ukuthi bawuthanda umkhonto ngento enzo uMathenjwa ubreakdown indlela khona nangu sekhona ubuyile awu uNkulunkulu kaShembe uNkulunkulu onyazi madoda uyasebenza usebenza ubusuku nemini for breakdown idatha uNkulunkulu kufanele kwaphela imali ngavula kwaphela imali baba bathi unemali kaKhongolose nje uphelela kanjani idatha imali yamaqabade ngifakile vela phela ngase nginyamalala emoyeni baba no ngiyabonga futhi ukuthi ugcina ubuyile ngoba ngiyafisa ukuthola isisombululo Mfoka breakdown ngoba mhlambe siyadinga inqubekela phambili mina ngingajabula mfowethu ukuzwa kwehlela ngenzansi abantu abaphathekile kahle uyayibonela la ma comment I'm sure wazwile abantu benza ama video ngokuhlukahlukana abaphathekile kahle ngama video amaningi owenzile uma kusuka ekujuleni kwenhliziyo yakho bengingajabula mina kakhulu ukuthi usho ukuthi hayi mhlambe kwehlela ngenzansi mhlambe usithembise ukuthi mhlambe sokubona noma inyanga embili uyisho lo wena noma amasonto amabili noma amasonto amathathu wenza kangconywana ngoba nginasi isifiso Mfoka Amathenjwa sokuthi ube khona emkhontweni uyibambe nathi emkhontweni baningi abantu ababengenzi kahle emkhontweni akekho umuntu operfect la nami ngikho perfect kodwa siyazama ukuthi ibo abantu abangcono usuku nosuku enye into engifuna ukuqoshisa ama comrade namalungu omkhonto nabathandi bomkhonto abantu uma benza amaphutha asingabanqumeli ogodweni abantu uma benza amaphutha asingabanqumeli ogodweni ngisho ukuthini na kune video ngifuna ukukhuluma nje ngingahlonisi ngivele ngithi ngikhulume nje khona nizoyizwa kahle lento kune video eyenziwe uNdlozi ngathi uyenze ibhle nyanga November ngathi uyenze ngoSeptember ekhankasela ama elections eHoward eUKZN PMB
la khona wabiza uNqamalala with an old man umuntu omdala, what can he do, he failed and what wakhuluma ngabe uNqamalala uNdlozi, ngisho uNdlozi umbuyise eNdlozi. Khona lo video lo abangayazi nganitholela yona mhlawumbe ngiposta kaze ifaka kubiyafakela ngabe ngiyayifaka. Wayisho kanjalo. Isho uNdlozi. Kodwa sikaze sigive up again. Njalo siyasithi uNdlozi siyamfuna emkhontweni. Kunama video amaningi enziwe ubreakdown ekhuluma kabi ngomkhonto. Asingagive upini kuyena. Ngithini na ngithi uma abantu sibabuka singabuka ukuthi ubani lo. Mhlawumbe ngoba lo ubukeka isitatanyiswa noma mhlawumbe lo amaphutha akhe singakwazi ukuvala amehlo kuyena. Uma sithi iprinciple noma umthetho noma umgomo nanku asiqhube ngawo lo mgomo singanaki ukuthi ubani ophambi kwethu. Ngoba lokho kusenza abaholi bakusasa baqotho. Ngoba kuzoba inkinga ukuthi uma ku breakdown esimboneshele ulimi noma egcwaneka egibela phezulu kwamakhanda ethu. Mase ngoba ubreakdown asimazeli lutho simbophele nogodo. Mase ukuthi ngoba mase ukuthi omunye wenza iphutha ecishe lifanele la ka breakdown ngoba yena mhlawumbe unedumela noma mhlawumbe uphezulu. Mase yena siyambandaza sithi hayi yena akeze kodwa laba sibafuna. Kuyobe asibona abaholi bakusasa baqotho. Siyofana nabo abantu abahleli ku-ANC namhlanje. Abathi makufika izingane zekhansela noma kufika izingane zosopolitiki noma kufika izingane zosomabhizinisi zithole iqala amathuba kodwa makufika umuntu nje abambona ngathi umuntu kazana mase bemtreata noma ikanjani. Ithuba esolinika uNdlozi umeze emkhontweni ngoba nginakho ukukholela uNdlozi uyogcina emkhontweni. Asilinike nawo breakdown ngokulingana. Le video uNdlozi akayenzile kudala umkhonto ungakabi khona. Uyenze manje September August manje ngama elections. Wakhwela adilike ethi uNqamalala ngqo. Ethi mdala wenze konke kodwa kuyena sikaze sithi noma mina ngisho nje ngisamfuna uNdlozi ngimfuna la emkhontweni. No breakdown njoba nje hambe khulume xuba indaba. Ngiyamfisa ubreakdown afika lapho chabo bafowethu ngihlela ngenzansi ngiyaxolisa ngonile godole amaphutha ami ngiyawabona ngizozama ukwenza kangcono. Ngiyacela ukuthi ningamukele nizongibona futhi ngenze kangcono mase yangena emkhontweni. Kodwa singabanqumeli abantu ogodweni ngokuthi ubani ophambi kwethu ngoba lo mkhuba lo ukuthi abantu sibatreat ngendlela ezahlukahlukene siqale sibuka ibona awuqali namhlanje. Wenzeke kakhulu emaqembini akade sikuwona. Kodwa la emkhontweni asizameni ukusenze kangcono. Iphutha lenziwa umuntu okazana noma nomuntu esimbona njengomuntu okazana lifana nephutha lenziwa ingane esicukuthwana noma ingane yasepolitiki omkhulu noma ingane kasomabhizinisi omkhulu. Bonke abantu emehlweni ethu asibatreat ngokulingana, sibaphathe ngokulingana, sibambisane nabo, siphile nabo ngokulingana. Lokho kuyosenza izakhamuzi zasemzansi ezingconywana kunalezi esizona njengamanje. So awamamazwa lapho sengincenxa abantu abakhona abajoyine lo live ukuthi siyacela bafowethu uma ubreakdown ekwazi ukuzehlisa mhlamba simnikeni ithuba kodwa angikhuluma ngomlomo kuphela sike simlandele. Mhlamba ngena ncoma athi hey awu umkhonto madoda wazenza kahle uFloyd uShivambo ayiwenze kahle ngimbonile ubani wenze kahle mesinika nje lo energy ngoba inhloso akukhona ukuthi umuntu message simvusela amacala ukuthi ubusithuka wena. Uma singenza lokho singasala sisodwa la emkhontweni noma sinathi sidlukagcina sixoshiwe nathi. Ngoba khona nabanye namhlanje asebegijima phambili emkhontweni ababekade bethuka umkhonto bethuka noNqamalala besho ukufa. Kodwa akumele sibakhumbuze lokho ngoba abantu sebeshintshe futhi bashintshe ngokuqiniso. Umuntu ungambuki ngalo ndlela. Asibanikeni ithuba naye umfoka kaMathenjwa. Ngiyafisa mina ukuthi agcine ebile umkhonto, agcine eshintshile ngokuqiniso futhi simamukele sonke emkhontweni. Siyabonga Ngwane. Into eyinkinga ke ngo breakdown wengwane mhlambe noma sibala ekaNdlozi. NamuNdlozi ke ngiyamfisa ukuthi ezemkhontweni. OkaNdlozi akungiphathi kabi ngoba uvele obala yena ukuthi uvele uEFF uNdlozi yamazi noma egadla suke sazi ukuthi hayi ugadla vele ngobe ngale. Manje ubreakdown inkinga uqhumisa isibhame phakathi kwethu. Phakathi kwethu sumkhonto singane zandawonye. Wenzani manje mfowethu uyasilimaza.
uyasilimaza uphakathi kwethu. So mina into engayicela kwe breakdown hayi ukuthi mhlambe breakdown lokho engikhulumayo angeke breakdown size sithi sizokuncenga ukuthi hayi breakdown sicela ujoin umkhonto cha nathi asincengwa ngamuntu sazi ngenele emkhontweni akekho umuntu owasincenga futhi njengoba ngasho mina ukuthi emkhontweni ngangena nje ngingadinge isikhundla futhi namanje angisidingi angeke ngize ngikwazi ukuphatha isikhundla mina ngeke ngikwazi ukuba sesikhundleni kodwa breakdown into engingayisho ukuze mhlambe nami ngizokwazi ukuthi ngidelete le video engiyenzile ngiphinde mhlambe ngihoxisa amazwi ami futhi uma kuukuthi wena uzokwazi ukuthi njengoba ugxibha umkhonto sonke lesikhathi onke lawo ma video asibuyisela ubuhlungu bokuthi uthi umkhonto kodwa kunama video still ase kwi account yakho esilokhu siwabuka awenza ukuthi sikubuke kabi. Mina breakdown engingakusho le video le engiyenzile ngizoyikhipha uma onke lama video athi ugxibha ngawo umkhonto udecide ukuthi awakhipha futhi wasikhombisa nangezenza ukuthi usuwumkhonto ke manje wawakhipha onke lama video adu lokwenza nalawa wachaza ukuthi ahlukanisa iqembu phakathi uthe obani batheni kwathini lawo ma video onke mawukuthi uzowakhipha bese uqeda usikhombisa ngezenzo ngoba umlomo ngeke uzukwazi ukusigcolisa usikhombise nangezenza ukuthi cha sengishintshile sengilo muntu sengiwumkhonto uqonde nje ukuthi umkhonto nami ngikwazi ukuthi le video ngikhiphe ngiphinde ngihoxise lokho engikushilo ngoba kuningi okungangiphathanga kahle owakusho ngomkhonto nowawukwenza kuningi kakhulu. So mina engingakusho ukuthi uma kuphuma ngomlomo wakho angeke ngikwazi ukutshela ukuthi thini ngoba angeke ngize ngikwazi futhi ukuthi ngikuncenge singancengwanga nathi sisemkhontweni ukuthi hayi sicela ujoin umkhonto akekho wancengwa wonke umuntu onekhadi akancengwa ngomuntu emkhontweni uyazi ukuthi kufanele enze njani siyaziyela emkhontweni ngendlela esiyela ngayo. Engikusho ke mfowethu ukuthi uma uyikhiphile ivideo lama video axibha umkhonto nami ngizokwenza sure ukuthi ngiyakhipha le video futhi ngiyabatshela nabangani zakwethu cha ubreakdown nibonile kwi account yakho wakhiphile ama video ngempela umkhonto usewujoinile ngoba le ukuthi ufuna ukutreatwa special angiyiboni ukuthi mayelana nani ukuthi mayelana nokuthi kufanele kwenzeke njani ihamba ingidide ukuthi mayelana nani kodwa ke engikushoyo sengivala breakdown na uzongena uphawule simdedele ungwane ngikudedele nami ngigeze ngoba umsebenzi mningi kusasa uma uzoyikhulumela ngendlela ozoyikhulumela ngayo anguphoqi iyo yonke into engiyikhulumile. Ilokho nje ngikusho mfowethu ukuthi mina kuseyinqumweni zakho ozoyithatha ukwenza nami konke okusemandleni ukuthi ubreakdown cha ngani zakwethu akangene ekhaya akube mnandi asigijimeni sonke asibuyiseni izwe lethu konke kusezandleni zakho breakdown. Yabonga mfokodolo ngiyabonga kakhulu mfowethu sesigoqa ngisho ukuthi ngizwile kakhulu usicelo sakho ndoda enkulu ngisho ukuthi ke kuyimanje njengoba ngikhuluma nawe ekhathi ngisehofisini ekseni ama video onke akhuluma ngomkhonto wesizwe noma enike na stage akubona nikhomba ukuthi anamagama nenhlabathi awasekho njengoba sikhuluma namanje mhlawumbe ngakhona osifakazela hamba ongena kuyibhaya afika check uma ukuthi sekhona ivideo ebonana sengathi ayenzanga kahle afika ayijeke so bese sisiwakhiphile awasekho njengoba sikhuluma kuyimanje okwesibili futhi ukuthi ke ukuya phambili sivumelene ukuthi ke ngoba sithe sizothatha kubulungu beqembu bese siphatha ngokulawula umthetho sisekelo weqembu bese kusho khona ukuthi ngobungwane bethe ithini indlela eyaphambili ithini indlela eyaphambili ithi indlela eyaphambili thina angizothatha ubulungu beqembu uthatha ubulungu beqembu kusho ukuthi ke eqaleni bengiyikhulumela ezu breakdown mathenjwa ozimele njengamanje iway forward ithi angithathe ubulungu beqembu kuze noma khona amaphutha engwenza kusukela namhlanje kuyaphambili likwazi iqembu ukuthi lingibezele kubucala ukuthi no breakdown buya ngala uthi umbuzo ke obukwenza breakdown bokwenziswa yini la kuchokhona bangishaya khona iqembu bathi abantu mabe unenkinga breakdown obungabuza abantu abaningi bangipredict ukuthi mina ngomuntu omkhulu eqenjini lomkhonto wesizwe ngomuntu ofanele ngabe unesikhundla eParliament ngendlela mhlawumbe ebona la sengathi ngivela kanjalo ebantwini njengamanje uma ngibuya ngithi angisilona ilunga lomkhonto wesizwe labantu abasola ukuthi bengifuna ikhundla noma bengifuna ukuthi ngirecognize ngaphakathi kweqembu lokhu kungamampunga futhi kungamanga ahlaza cwele ukungabi nalo ikhadi loma membership yomkhonto wesizwe kuze kube manje kuyizinkomba ezisobala zokuthi akukho engikulindele ukuthola eqenjini lomkhonto wesizwe
njengamanje phinde ngisho futhi ke into ecela kakhulu ukuthi ke sisidlulisa amazwi ukuxolisa ukuthi abantu abaningi basibone siuphakamisa kakhulu umkhonto wesizwe basibona usahle senyuka sisebenzele isizwe saseningizimu Afrika sisebenza ukuyikhandla nangokuyinikela siqokile igala leqembu lomkhonto wesizwe sithi futhi umkhonto wesizwe awukwazi uma kungakhuluma abange babaholi beqembu lomkhonto wesizwe abaseParliament bangasho ukuthi uPretoni besihamba la eduzane kwethu hayi kude that is why bekubonakala emavideo amaningi ikhona eParliament ngikhona kumara lamaningi omkhonto wesizwe ngoba bengahambi nje emuva bengena kuma vape ngoba ngihamba nobuholi beqembu omkhonto wesizwe abantu abaningi base becabanga ukuthi nami ngomunye abaholi esifundazweni saKwaZulu Natal njengamanje ngisho ukuthi